ngalomzuzu abanendaba noma uzokufa lo uthi mfowethu bangishala abantu bangishaya uthi bangishaya ngaze ngathi manini ngicela ukukhuluma uthi ngiyabona uthi indlela engase ngizwa ngayo ubuhlungu ngoba uthi base bomshaya kuyo yonke indawo ke manje uthi kodwa kakhulu nje enyaweni benamathele kakhulu enyaweni uthi omunye eqhamuke embhonyela elenge njalo uthi lo mfo bathi mabemshaya uthi wayesethi ngicela ukukhuluma ayibeme nangempela uthi bese thi lo mfo bafowethu ngicela nisale seningibulala ngoba ayikho into engiyaziyo lokwangempela ayikho lokwangempela into engiyazi ngeenkomo zaSibhuku bethi kanti awafuna ukukhuluma uthi bemshaya uthi bese bemthatha sebebuyela naye ehall babona akavumi lutho uthi mabebuyela naye ehall bese bethi labafana no bese sithi Sikebhe lo uyitshentusile sazoqhubeka sazodila naye lo sisazodila naye uthi ngesikhathi kusakhulunywa kanjalo bese kuphakama umakhelwane wakhe okaMazibuko uthi kuphakama umakhelwane wami insizwa nje umakhelwane uthi nje kuphakama insizwa umakhelwane that was 2022 uthi bese kuphakama insizwa umakhelwane vele iphakamise la ehall iyeza ukuthi ngathi angivumi lutho uthi bese iphakama lensizwa ithi cha lo mfolo umakhelwane wami lo mawukuthi akavumi lutho unenza isilima ekhaya kwalahleka imbuzi ngazi noma ezu7 zithathwa uye lo ekwaphinde kwalahleka imbuzi zakwaSibani ithathwa uye lo uthi lo mfowethu leyo nsizwa ikhuluma nje abangalihlaza cwe uthi angazi ukuthi yini yayenza ukuthi ikhulume kanje uthi ke lo mfo awu wathi mayisho kanjalo lo mfo kwabe sekuphelile ngami uthi saphinde sangithatha iSikebhe sahamba nami sawungikhunga futhi uthi sangishaya kwaze kwaba uthi wezwa sengazi ukuthi usendikindiki uyafa uthi ayina ngempela egcine engavumi lutho uthi egcine naye engasazi egcine engasezwa lutho ke manje esendikindiki uthi ayi bese simdedela iSikebhe uthi bese kuphinde kudilwe nabanye uthi ntambama masekuhanjwa ebese ngenxa ukuthi wayengasakwazi ukuhamba ngoba sebesuka esihlahleni sebebuyisa la ehall wayengasakwazi ukuhamba yena uthi wayeseshosha bemdonsa wayeseshosha ngasahambeki basuka lapho badila nabanye uma sekuhanjwa kiwe ekhaya ngenxa ukuthi wayengasakwazi ukuhamba sekubhidli kwantambama uthi bamthatha bamfaka emotweni nenye intombazane engazi ukuthi angazi noma umuntu wayo noma ubhuti walo intombazane okhona na eSikebheni uthi lo mfo bese ngiyibuza intombazane ukuthi bafowethu lento eniyenzayo la eSikebheni i-right yini uthi le ntombazane uthi hayi angazi kanjani yabona ihamba ifika imbeke ngakubo uthi abhadazele mayifika ekhaya adluliswe kasesibhedlela uthi lo mfo uhambe obese sithi iSikebhe sizomthinta usho iSikebhe sizomfonela lo mfo uthi lo mfo kuhambeke kwahamba kwasekuvela ukuthi lezi inkomo ngathi mazinkomo zakwaBhengu noma ezakwangubani lezi inkomo ade buzwa zona ukhona umuntu ongathi uyavela uyazazi kwavela ukuthi umuntu ongathi uyazazi lezi inkomo ukhona so ke yena localinda from 2022 kuze kube manje ukuthi iSikebhe simthinte ngoba usezwile ukuthi lezi inkomo oyayibuzwa zona uline wakho usekutholakala ukuthi izayithathwe kanjani lo makhelwane lo lezi imbuzi akhuluma ngazo nakhona nazo sekutholakala ukuthi wobani abathatha lezo mbuzi yena akathinteki uthi kodwa iSikebhe sikamthinti kuze kube manje so ke wayebuza ukuthi yini engayenza ngoba namanje nje wazi wasikhombisa ku live lapha ku TikTok inyawo namaze zimnyama zasha lapha ngaphansi kusho ukuthi igazi laseligcwele la ngaphansi inyawo ngaphansi la enyaweni igazi sekusho ukuthi lagcina lingaphuma angazi kwenzakalani kule yanto ngoba wathi mayesondeza inyawo ngoba wakhona ukuyiveza ku live ku TikTok
angazi inyawo zinjalo namanje isenjalo lezi inyawo. Uyabona ukuthi lezi inyawo ngathi zake zadlavazeka ngazi kanjani. So wayibuza ke kubantu ukuthi yini angayenza uma esimene esikanje, ngoba namanje uyasilandela kakhulu la einkundleni zokuxhumana masuke sikhuluma ngejele. Uthi namanje ukethi mayibuka indaba zethu, ukethi mayibuka indaba zethu sikhulumayo kuma social media, ku YouTube na ku Facebook sikhuluma ngejele. Uthi yona into esimbambile manje leyo akazi ukuthi yina akufanele yenze, ngoba uthi intukuthelo abuya benayo ileka makhelwane wakhe, lo makhelwane owasukuma ngoba uthi yena wayeseshaywe wanela nabo abesikebhe banela, kwase kusukuma le makhelwane wakho ngabazibuko. Uthi usekhona lo makhelwane. Uthi manje akazi ukuthi enze, ngoba insizwa phela lesikhuluma ngaye ikhuluma lapha ku TikTok bayibona abanye. Uthi akazi ukuthi enze njani kuze kube manje, ngoba lezi imbuzi nalezi inkomo wakhulunywa ngazo sekutholakele. Uthi isikebha sabuyi kuyena sizosho ukuthi hayi mfowethu sakushaya ngephutha. So ke basekhona futhi labantu ababemshaya besikebhe ngoba into yango 2022 le. So bengithi ngifuna ukudlulisa lolu daba. In most of the cases lezi inkomo lomfo wakhuluma ngazo abantu abathinteka yilabo besikebhe, futhi abantu abathinteka labo besikebhe bayasazi abanye isikebhe ukuthi isikebhe isona esigada ukwetshwa kwemfuyo, kodwa siyigadela ukuthi imfuyo intshotshwa isona. Angazi ukuthi yipi indlela esetshenziswayo uku-identify umuntu osuke egangile esikebheni. Kodwa ke uma sidlulela kwesinye kolunye udaba lwesikebhe lapha ya ngo-2014, udaba la ngomhla ka-9 August 2014 lapha ya eMsinga eMahlaba. Yabo ngapha komsinga ke kune sisekhona indaba yesikebhe kakhulu. Futhi ke komsinga uyaziwa umsinga isibhamu nje into efana nesagila, isibhamu into efana neselfoni ensizweni zangapha eMsinga. Yabo nje ngiyaye ngithi mangikhuluma la ngikhuluma ngosizo lomuntu ophatha isibhamu. Kunabantu well ke singabantu asifanani ngoba wonke umuntu usuke ekhuluma based on experience yakhe. Yabo nje mangikhuluma angithi kunendawo la kwazi wakhona ukuthi mawuyinsizwa nje ufune uphatha isibhamu, mawuyinsizwa nje ufuna uphatha isibhamu, ufuna ube nesibhamu nje mawuyinsizwa ukhula nje ufuna uqala ukubheka ufuna ube nesibhamu. Angithi lento ukhula uyibuka kubhudi bakho. Phela umuntu mayekhula, umuntu yabona umuntu akakhuli akayijwayela into angayazi umuntu. Yabo uma ukhula ngakini uzalwa nje uqala ukubheka ngakini udlala ibhola too much, nawe vele uzothi uqala ukubheka into ozoyidlala ibhola. Futhi to such that uma kukhona umuntu ongalidlala ibhola at your age uvela umbone sengathi uyimpatha, kanti yena akakhulanga kudlala ibhola ngakubo. So nawe uma ukhulela esibhanyini ubona obhuti bakho bephatha ibhamu, nawe uba nalokho. Futhi uma ukhula endaweni okukholwayo kuyona, ukukholwa nje kuyona, uma ukhula nawe ukhula ugcina usukholwa nawe, ungabisalandela ukuthi ugcina nje usukholwa. Umuntu ongakholwa umbone sengazuthi usele ngenxa ukuthi wena ukhula. Umuntu ukukhulela uba yilo nalo nje ukwazi escape indawo yangakubo, enza into engazange yenziwe ngakube endaweni. Mangikhuluma ngosizo lomuntu ophatha isibhamu nje kunensizwe ifika izithi ayikumfazi lokhu ngeenhliziyo ukuthi umfazi lokhu sizwe njani ngasiphatha isibhamu, umfazi khona basho njalo. Kodwa ke basuke ngiyaye ngithi basuke beshisa ukungazi ukuthi umuntu ayikho into enhle nje eyalethwa isibhamu emhlabeni, ayikho. Maye khona umuntu othi unento enhle eyalethwa isibhamu kuye ezoba ilegacy einganeni zakhe akayiveze manje, ayikho. So ke nalapha ke endaweni yakomsinga isikhathi esiningi igodi eziningi zinja fana nakumaphumulo, igodi eziningi zinjalo kukhulwa nje ngesibhamu oyinsizwa. Nento ombiza khona aziqoma qoma ungasiphethe isibhamu.